Can we honor Jesus? Can we honor Jesus? We give you praise. Kosi yami, Kosi yami, Kosi yami, Abba, siyakuthanda, Kosi yami, Kosi yami. Baba, siyakuthanda Baba, siyakuthanda, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, siyakuthanda Baba, siyakuthanda Baba, siyakuthanda Baba, siyakuthanda Baba, siyakuthanda Baba, the senior pastor of this house, siyababingelela ngegama likaJesu. Mhlawumbe ngicela sibaqhabele ihlombe elikhulu sibonga uNkulunkulu ngabo bathandekayo. I-leadership yonke yala ekhaya siyayibingelela, esebenzisana kanye nabazali balomuzi. Siyabingelela ngegama likaJesu, sibingelela other ministers akhona namhlanje, izitsha zikaNkulunkulu, mama uNdwala nosiphathele inqubo yasebusuku. Siyabingelela, siyabonga kakhulu mfethu isikhonza kwakho kuhle kangaka, appreciate kakhulu, siyabonga kakhulu bathandekazi
sesinabobhuti worship team noma ngingayiboni ngani ikhona kodwa kho umuntu oculayo la esontweni. Hello worship team la ukhona, amen. Siyabingelela ngegama likaJesu. Abasilekelela kwi-asharing siyabingelela ngegama likaJesu, amen. Malume wala ekhaya siyabingelela mhlobo wami. Limnandi isonto nomalume, amen. Bathandekayo, siyayibonga kakhulu inkosi ukuthi once again aphinda asiphe ithuba uNkulunkulu siphinde sihlangane. Kumnandi ukuba kulo muzi wakithi. Lo muzi ungeminye yemizi senhlizweni yami kakhulu ngendlela esimangaliso. Noma-ke umuntu efike kabi ngathi uba saseyivise ne-honeymoon phakathi. Wonke umuntu osukumayo ukuzibingelela owakwakhe. Thina esihamba ngasodwana uyaqalaza wazobingelela abantu umthathabi. Kodwa inkosi mayithela umusa. Siyabonga kakhulu Bayeka, siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asiphe wena kwi-dispensation yethu. We-acknowledge lokho kakhulu nomama. Futhi siyabonga nokuthi libe yingxenye yombuso kaNkulunkulu kunama-kingdoms angaka akhona. So lokho siyaku-acknowledge ngendlela emangalisayo ukuthi uNkulunkulu asiphe nina ukuba nibe yingxenye yombuso kaNkulunkulu futhi nikusebenzele umbuso kaNkulunkulu ningawuhlanganisi nalutho olunye olungahlanganiswa nawo. Bazalwane, siphezulana bazalwane kwesihloko noma kwendaba ebalulekile kakhulu, ebalulekile, indaba ye-breakthrough. Ngiyashumayela ngithi mawungathi amen kululeka nendaba ngiyashumayela. Indaba ye-breakthrough Bayeka, mhlawumbe baningase ningivumele ibandla lasekhaya ngithi ukuhlehla kancane. Sibonga uNkulunkulu ukuthi siyi-catch-up thina manje ngoba esathatha kubona ivangeli abayi-catch-up. Anganoma ngikhuluma kahle nesonto. Thina esithathe kubona ivangeli ukuthi manje kuyaqoshwa. Esithathe kubona ivangeli sinikezwe ivangeli hamba namasudi nothayi neBhayibheli. Sagijima nakho-ke u-2. Right lokho kakhulu, it's fine. But ekugijimeni nakho sabe sesiyancisha ulwazi lokuthi isudi uyayigqoka kodwa ungaphumeleli. Sanikezwa ivangeli ukuthi ungajoli, futhi ungajoleki ngempela. Umjolo sawukhathela sawukhipha ngemnyango. Kodwa wathi ungajoli impilo abime ndawo. Awujoli kodwa umelelwa kayikho. Kwathiwa sibe ngcwele, singayidli inyama yamadlozi, singazihambi izangoma, singayi kubathandazi, singayi ezinyangeni, singazifaki iziphandla, singazini ini, sangayenzi yonke leyo nto, kodwa sangaphumelela. Then babundwalane kwase kuqhamuka i-doctrine engazi yayivele ngobani kanjani, eyayiveza umuntu ophumelele njengokholwa kancane, okholwa kakhulu ohluphekayo. Mhlawumbe beningakafiki kwi-salvation leso sigaba yokuthi bonke abantu abaswele abagqoka into ezidabukisayo kuthiwa ibona abangcwele, ibona abalibambile. Bonke abantu abafike, okay, uyibeka kahle. Bonke abantu abagraced nge-authority yokuthi into abayimemeza ingekho ibe khona, sathi bakholwa kancane kunalabo abahluphekayo. So now sazalwa ke, sahamba ke sigijima ngalowo ndlela leyo.
futhi sayamukela ukuthi iyona ndlela le yokuphila. Kwase ngathi umuntu ohluphekayo showcase uyaye ezulwini. So now kwaze kwaba namaculo akhona ahlelwayo. Noma ngigqoka amaniki ikhona ingubo ecolekile. Ukuzama ukubuildwa kwalento ukuthi hlupheka ngoba ungcwele. So now lento sayi embrace, sayibamba, sayigqoka, sayiphila lento ukuthi mangihlupheka ila ngikholwa khona ngempela. Ngake ngaxoxa kwelinye isonto ngibasukela ngesibongo. Ngithi mina the Roman Empire mayifika izo introduce indaba yevangeli yayiphethwe ku2 esikubambe late. Ngiyashumayela esontweni. 1 yayiphethe ivangeli kodwa ivangeli lingagqamanga kangako noma belikhuluma lona. Into yayigqame kakhulu ukuthi wena phuma ekubeni umuntu omnyama okholwayo ube umuntu omnyama oyifake. Ngikuthatha phi lokho? Aviningi into thina ama-Afrika esithi ivangeli kanti ayihlangene nevangeli. Ihlangene nezizwe ezasinika ivangeli. Aviningi ngiyoxoxa ngilanga. Aviningi into esiyibiza ngesiko lama-Afrika kanti ayikaze ibe usiko. Yaqala mhla kulethwa ivangeli. Ngicela ukusukela omama. Unkosikazi wakaZulu akaNqwazi mayishadile. Lutho. Thina kaZulu asinawo umnqwazi. Asigubuzeli asiwona amaSulumane. Sagubuzela mhla kufika the Roman Empire. Yathi omama abadala inwele zimpunga futhi zibukeka kabi zimfushane abazifihle esontweni. Ungathwala mawuswenka kodwa kulona usiko lakwaZulu. Swenka ngokuthwala kodwa ungakubizi ngosiko. Ngoba wena Zulu noma ungashada kodwa uthwala. Uthwala mawuyosina esigcawini ethethwa isicholo. Mase uqedile uhlukene naye. Ngalesikhathi iRoman Empire ilethe ivangeli yasiphuca ubuthina. 2 yasinika ivangeli ekungelona leli ekufanele basinika lona. Qede okwesibili yasiphuca yona mpumelelo yethu. Sabeka yonke into ebesiphumelelisa njengomAfrika sagijima neBhayibheli. Sahlukana nengcebo yama-Afrika. Sabamba iBhayibheli. Bathe besuka bhayeka babe bethi eAfrika beziningi intandane fanele zondliwe. Question is bengakafiki besendliwa ubani? Besingenazi intandane ehluphuka bengakafiki ngoba ingcebo bekwe yethu. Makufika bona basiphuca ingcebo ede kwasho bathi ngiyahlupheka sonona. Lento ama-food parcel eAfrika yikho ngoba besiyisizwe sinothile. Kodwa mabefika bona bathatha impumelelo yethu kwaba yeyabo. Qede bathi kuthina niyahlupheka aninalutho sonika ama-food parcel namabhantshi amakhulu.
Siyambonga uNkulunkulu ukuthi kulesi sizukulwane ayembule lento ngokusobala. Ukuthi ensindisweni esiyiphiwe ngomusa uNkulunkulu nempumelelo ikhona. Sifane siphile, we have to live a balanced life. Asithi sikhuphuka kwelika moya. Kodwa nasimpilweni kuyakhuphukeka futhi. Akukho la kusala khona. Iqiniso lithi noma ungaba nomoya ongakanani kodwa izidingo mazingekho uma ushona phansi. Asifundeni iBhayibheli bese siyathandaza. Ubhayeka uthi uyoshaya ngisha ishiye la ngishiya khona. Inkosi mayithele umusa. Ngake ngashumayela eThekwini. Engizoshumayela nawaxolisa ngila ku freeway eThekwini. Sethu umfundisi shaba sowedwa ke inkonzo iku6 to 6. Sowedwa soyobona ukuthi usithathu sibekaphi. Kathi hayi fethi awelodwa i-right nangaphansi. Kodwa ke mangizwa besho bethi ngihamba 4 hours. Ngithi mina ninamanga lento e-rehave qophayo kodwa u2 hours busathandaza. I-hour bese ushumayela. Elesithathu bese wenza deliverance from 11 to 2 o'clock. So okay. Ngiyafisa ukuthi ingelosi ingibambe nami ngibambeke. Eyesibili kaSamuel u5 chapter 20 verse u43 kaIsaiah uverse ka19. Then sibone inkosi ukuthi sithathe sibekaphi. Lowo onethenda yokufunda la ekhaya sifundele bathandekayo. Esibili kaSamuel chapter 5 verse 20 u43 kaIsaiah uverse 19. Ngihamba noNhlanhla futhi oyena osenzela imedia bathandekayo. Uma ungena nje ku TikTok, Facebook, yini le into le content engayibala YouTube uthi Fuze Entertainment and Project. Lento eyenziwa la uzoyibona njengoba injalo. So like hani ama accounts wakhe nibone izinto esenzeka la emhlabeni. Amen. Ukhona usifundelayo noma ngifundela ubhaliwe nalapho. Noma ubani nje ofundayo noma ngafunda ngayiphi indlela esingisi isiZulu. So David went to Baal-perazim and David defeated them there. All right. And he said, "The Lord has broken through my enemies before me like a breakthrough of water." Therefore he called the name of that place Baal-perazim. Thank you. Siyabonga kakhulu mfundisi. Cela sibambe u43 kaIsaiah u19. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Thank you so much. Siyabonga kakhulu mfundisi, sifundele kahle. Musa wenkosi mawube nawo. Cela sibonge izwi kaNkulunkulu ngomthandazo. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophakemeyo, nonguyise wenkosi yethu uJesu Kristu. UNkulunkulu oyinqaba yethu. Empini siphephela kuwe. UNkulunkulu ongamandla ethu. Ebunzimeni sethembe wena. UNkulunkulu oyisihlangu sethu, masihlaselwa sincika kuwe, sivika ngawe. UNkulunkulu osethwalayo lapho kungasahambeki khona.
uyasetshatha. Ingakho baba wethona amandla ukubhala iBhayibheli ethi ngiyonetshatha nize niguge nibe mpunga ekhanda nginguNkulunkulu wenu. UnguNkulunkulu owenza izikhathi kodwa wena uphila esikhathini, uphila ngaphandle kwesikhathi ukuze ukwazi ukukontrola isikhathi. UnguNkulunkulu omikuze kube phakade naphakade, phakathi kwezizukulwane ngezizukulwane ngokwehlukana kwazo. UnguNkulunkulu wazo, kawushintshi, kawuguquki, kawupheli, kawuqedwa, kawuvinjelwa, kawuvimbeki. Okukhulumile uyakwenza, okukhulumile kuzokwenzeka, noma kuyathembisa noma akwethembisi ngokwesimo nokubuka kwabantu, kodwa okukhulumile kuzokwenzeka ngoba izwi lakho linamandla, liphelele. Izwi lakho alikaze lakhulunywa bese umhlaba uyathula unganyakaza. Kase baba kukhulunywe phezu komuntu bese kuyathuleka kunganyakazi lutho. Baba wethu onamandla onke, ebusuku nje baba nanu usuku lokuthandaza kwabangcwele. Baba wethu onamandla onke, sizobeka izwi libe linye sithi nakuba impumelelo beyintshontshiwe kodwa mayibuye ngegama likaJesu onamandla. Nakuba impumelelo beyinzima kodwa ayiqale ibe lula. Nakuba impumelelo beyisithekile ayiqale ibe sobala. Baba wethu onamandla onke, ikhona yini wena into ekwehlulayo njengoNkulunkulu? Ikhona yini baba into ongayiboni njengoNkulunkulu? Egameni likaJesu waseNazaretha, Inkosi, uNkulunkulu owenza abantu abakhulu nabancane. UnguNkulunkulu owenza abantu abafundile nabangafundanga. UnguNkulunkulu owenza abantu bonke ngokwehlukana kwabo bese uba yinkosi yabo, ube yinkosi yabo. Bona babe yisizwe sakho, bona babe yisizwe sakho. Oshampapapakataya limindo zekephaya lindoke pathasaya elyangozetephaya luzente kandosaya. Awushintshi baba, uguquki futhi kawuzeli, kawulali, awudalwanga, kawubunziwanga ngezandla, awupheli, kawuqedwa. Eshampathaka entapasuya, noma indlela ingekho uyakwazi ukuyenza ibe khona. Indamahasuya entaphathakaya ulikandosia entapapataya ulipathokeya entaphathaya ulikazonia andamahasuya. Ebusuku ngicela umemezela uSaphathaya ngithi Inkosi inamandla. Ebusuku ngicela umemezela ngithi uNkulunkulu unamandla. Ebusuku ngicela umemezela ngithi amadimoni ayahluleka, uSathane uyahluleka, iwaso ziyahluleka, amedliso ayahluleka, izangoma ziyahluleka, inyanga ziyahluleka. Kodwa namhlanje ake ngimemezele igama likaJehova ophilayo. Ake ngimemezele ukapapapatha kepetho akha pekata akha eke ula ase kepa kata akha ika ote ila ase kepa akha ila osekata. Okungenzeki kubantu kuyenzeka, kodwa amandla lasekhaya ake ngimemezele khona ngibalandayo kade bentshontshiwe, kade bethunjiwe, kodwa namhlanje babuyela ekhaya, kodwa namhlanje babuyela ekhaya. Uzimandukataya antapapa aliakusa antepato aliakasa ulihazeya
Ankote ulihasu atapapa aliakasa aliasu akatai ulihasa osata agememesele kunomhlaba usimagade agafumanga ukuba sibe impango yesithathu awutabathandekayo sishengenyoni ukibeni lomtuphi ukibe lwaphukile thina saphunyuka asikho isikhali esilwalelwe wena esiyophumelela uzampaphatha ankataya aseketaya ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. I say it again, ngokuba akukho lutho olungenzeke. Samana mando sana kulipendo donde sena imanana hase baba ngiyezwa kwelike moya kunokuhlupheka okungeyona iplani yakho, uhlupheka ofika nabathakathi, uhlupheka ofika ney'mfamona, kodwa abathandekayo ngiyamemezela khululeka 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 sana mandando zinga mandananai he mama mahina nenana zingmananina kemenda nidehoda simama makodezeka akapapapa tokeya atamandusena baba wethona mandla bonke abezwa amaphimbo asathana amadimoni athi ibulale ngiyawukhuza umoya wokuyibulala, ngiyukhuza ebandleni, ngiyukhuza ekhaya, ngiyukhuza emsebenzini, ngiyukhuza emphakathini, ngiyukhuza eSouth Africa, ngiyukhuza eKZN, ngiyukhuza eGauteng, ngiyukhuza eMpumalanga, ngiyukhuza eLimpopo, ngiyukhuza eEastern Cape, ngiyukhuza North West, ngiyukhuza eFree State, ngiyukhuza Northern Cape. Awu baba imphefumulo ayibulalayo ayime madimoni ayitshontsha abantu nge-suicide. Stop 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 abakholwayo abangakholwa abadala abancane abesilisa abesifazane abanemali abangenamali ngiyawukhuza umoya wokuyibulala. Sapapapapa hili mahandasa baba abaphila emagcekeni afakwe imithi ngiyayiphuphisa ngithumela ingelosi egcekeni lakho ziyodila ney'mpande ziyodila nemithi ekhelwayo egcekeni ezindlini egameni likaJesu waseNazaretha. Baba akubi ukufa ongaveli kuwe, akubi ukufa ongaveli kuwe ngegama likaJesu. Halasa himanana hemandani kando zimanda mandada zikapatasha hepatasha ketai Nkulunkulu ongcwele bonke abahamba emsebenzini kukhona abagabayo abaphethe imithi, kodwa namhlanje
Osanta papa alakasaya imithi abakusebenzela yona ngiyayiphuphisa manje ngegama likaJesu ngeke ikusebenzele akazi bathandekayo upon your life. I decree and I declare the blessing of the Lord upon your life. I receive more grace, more favor, more grace, more favor. Uzodlula nekufakwe khona. Mama yasanaya uJehova umelusi wami akikwaswela uyangalisa emadlelweni aluhlaza uyabuyisa umphefumulo wami ngenxa yegama lakhe noma ngihamba esigodini sethusi lokufa akikwesaba akubi ngoba wena ukanye nami intonga yakho nedondolo lwakho ziyakududuza awusapaphaya uyalungisa itafula phambi kwesisazane oshadaya uyagqoba ikhanda lami ngamafutha impela okuhle nomusa yangilandela yahlala endlini kaJehova kuze kube phakade ukizugezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezu kwami ukaJehova umhlaba nekugcwala konke kwawo yena wawubeka wawumisa phezu kwasilwandle nemifula ubani ongakhuphuka ayohlala endaweni yakhe engcwele iloyo onezandla ezinyelekana nenhliziyo ehlanzekileyo onjalo uJehova uyambusisa nokumbusisa ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni masiphakame izinhloko ingene inkosi yenkazimulo ikubani leyo nkosi uJehova wamabandla uJehova ulikhawe uyalwa impi engobayo noni minyango yaphakade vulekani ingene inkosi yenkazimulo. Baba ungangenzeleni kulaba bantu isimangaliso. uNkulunkulu ungangenzeleni kulaba bantu isimangaliso. Kumandade kodoze kamandosa Pamamandunde kodoze kemandosa Baba kunabantu la efanele baqapha umlando emakhaya abo kuwa into nje siqala ngaye upon your life. I speak blessing ngegama likaJesu kukhona engikukhulumayo okufanele ezulwini ukuyoqala ngawe. Sikhandondosela Renama Siyabonga moyigcwele.
Zukhande maso. Mangcwele khona lo olandelwa ufuzo la kubo lumphi. Mandandunde ndandamando ndandulo. Khona uNkulunkulu lo othwele usindisiwe yena kodwa uthola ufuzo la kubo olumphi namhlanje ngicela uNkulunkulu ukumemezela inkululeko yakhe. Mama Hanaya kumendo hele ya dosha Sumana mangwala kukhona abantu la endlini engizobabeka izandla masikada uNkulunkulu kufanele kuvuleke imithombo yemali ngabe iphinde ivaleke iye kuba on and off imithombo yempilo ingabi on and off imithombo yenjabulo ingabi on and off imithombo yokukhuphuka ingabi on and off ngegama likaJesu. Kosi yami Baba Oh yeah Kosi yami Baba wena ogulayo ngihlehlisa usuku lokufa wena oshiya kugulu ekhaya ngihlehlisa izinsuku zokufa egcekeni lakini in the spiritual realm wena sidimo lokugula ngikukhuza wezweni lakamoya la usuka khona kanaya sonihana khona ngifuna afile deliverance njengamanje ngegama likaJesu kimandonde ngedonda kadonsana hasaya bihi ngegama likaJesu mina I don't care uphethwe yini kodwa akapataya kosetaya tumendendo anasudia hasaya asakatasia tosia amandla kugula ekegane ekhaya akathutha akungena impilo emibhedeni endala kuyo akungena impilo Shalima hasebeya labahleli khona kunesimanga ebukhoneni ba kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo iyamazi kheliwa lasibathanda kodwa ngathi ngaloko ngibiza kwelikamoya ngoba khona ibanjwa kwelikamoya ngathi ngaloko ngibizwa kwelikamoya ngithi ama-finances abanjiwe asazi abanjwe yini ake nidedeleke ama-finances alesi simo akodwa bathandekayo ma-finances alo muzi
akaniteteleke, akanikakeke. Nazinda patosha, Santa pato katosha, Timandonde gondendo sandoha, Asanda kapapata, Saka papapatosha, Aliaka pepetako, Aseketapata, Aliakadoseke, Aliasutia, Angatingatiguwe, God bless you. Angatingatiguwe, Gosimbusisa, Nogumbusisa, Gosimbusisa, Nogumbusisa, Gosimbusisa, Nogumbusisa, Kapato, Aseketa, Akapa, Keto, Kata, Aka, Ya, Apa, Keto, Aka, Eka, Ya, Akata, Efa, Ko, Yaka, Eta, Yaka, Yakapapa, Keto, Yaka, Aka, Yakapo, Oka, Ya, Aseketo. Kunemfula yakho evaliwe. Kodwa mntana mangazi ukwenzakala kuwe. Kunemfula yakho evaliwe. Kodwa namhlanje nifuna gelezani. Nifuna gelezani. Baba wakita ngasanga benawo nusoba nayo. Shilimando no. Hamahana hini. Baba ini. Baba wakita ngasanga benayo. I bless you. Ibanayo ubaba wako la ingazanga nyathele khona wena nyathela. Hini namhlanje kuneyigijimi zasezulwini azihleli ziphumile kukhona zibaphuthumayo kodwa bandla lasekhaya kuneyigijimi zasekhaya azihleli kukhona ibaphuthumayo. It is not over. Izulu liyahlangabeza. Engathi inkosi ngakumangaza khandandundipho kumamama eke mangaze inkosi atapapa ekatapapa mangaze inkosi wena mangazayo wena mangalisayo mangaze baba usakapapapata katapa aseketa aliyako saka atapa aseketa ekasindagini puma ekapapapa espongwen sagini yakamula ibega emseni kankulunkulu ando papapa kapapa akata niyakata akapapa akatata aliyako ekata niyaka ampapapa ikatato aliyaka niyakato ekata papa uliyakataya oseketo ikapapapa aseketo wasana yakabule kazini lakini ngifake egazini lika Yesu. Hani mawufika ekhaya sengathi ungabonga ubonge lento ebinzima seyilungile angazi dadewethu kodwa ke ubonge lento ebinzima seku right.
sibukwane mina ngizwa izikhulu zasezulwini zithi kunama breakthroughs late Shandandu asisayikoxela kodwa sesiyofohla sesiyothatha sesiyonikeza abanikazi bawo fohla-ke mafohla fohla-ke Alpha no-Omega fohla-ke Jehovah by Parousia. Let's go to Zumandana Mundendo. All right. Kapata Sataya. Akasubanilo. Abalumbu mzali wakhe. Kwalumbeka na eseswini. Wazalwa. Sekuvele kulungishiwe. Kodwa namhlanje umindodana kaNkulunkulu inikhulula niyakuba nabakhululekileyo. Lazibhayela ngathi ungambiza mfethu umuntu akafike nengane yakhe esontweni. Ngithi ngasula unasibukwane ngamhlula umfana wakho. Kodwa ngifuna ukuyilungisa la. Ukuthi into ehlule wena ingakohlula ingane yakho. Into wafuke nayo uma ingane yakho ingafi ngekho. Ngizwa nje ugobo olunjalo lokuthi abantwana bethu bangahluleki la sehluleke khona. Angikubusise baba emhlabeni ongewona wakho phanamande namane sididi hanayaya hey hanahina henayi hini baba ngicela isibusiso sokuthi akekho emhlabeni azalelwa kuwo khela pha thokutha akasi mfowethu wenzani la emtholume kodwa nje Nkosi ngicela ukuthi into ezokwenzeka amandina wena uyamhlonipha uyamsikelela umuntu osemhlabeni ongewona wakhe. I bless you. Ngikubusisela ukuthi mawufika ngakini bakubuza ukuthi kanti eKZN wenza ngani. Ngazophetha ngazi ukuthi akade ukuthi yini ekhonsa lebandla kodwa wangathi ukhange manu ngenangusina khalimama baba igekela kubo kugekela kubo lonke igazi lakhe abadala kunaye abalingana naye abancane kunaye kanumina lunina hanasela khona. Ungayamkeli into ongayithandi vela kusathana. Noma ungaba umuntu othulayo kodwa ungathula usathana ekhuluma nawe. Akumnyama khawu
kusukela manje ngeke kube mnyama. I bless you. Ngithi ngiyaziba uzibeki. Sinaso. Uyathandana ukurelocate. Uyathandana ukurelocate. Uye la imthombo yakhe evuleke khona. Ade ngimbhekile ngiyamziba kaZibeki. Uyathandana ukurelocate. Uye la imthombo yakho ivuleke khona. Let me say this to you. Into ezokumangaza ivulwa abantu ongabazi ongahlanganisela utho nabo. Akamashiya. Hey Khadusi, empilweni yakho ngicela ukusulela umusa wabantu. OkaNkulunkulu nawo sengifuna wabantu ke manje. Abakwaziyo, abangakwazi, abakhulu nabancane. Inimandima kunemhlaba yakhe edinga abantu ongabazi nawo ongabazi bese bayavula ngoba bethunywa izulu ukuba lizovula imihlaba yakhe evalekile kamandi ndundi mandundi kandonde shia lapho uJobe esibuyise ekuthunjweni saba njengabaphuphayo. Ulimi lwethu lagcwala uhlupho, uhleka nokubonga. Hayi. Phela wena uyihlabekisa. Ukuveza ukuthi uNkulunkulu wenza kanjani. I bless you. I bless you. I bless you. Uzoba interested manje endaweni ongazijwayela ngeke ufamily nazo. God it's where imthombo yakhe ivuleke khona. I bless you ngegama lika Jesu. Just uyayazi lento yabantu abavalekelwe impilo kede bhayeka uSathane abathume kuwena alright ukuthi uzoba siza ngento ebelonga kuwe. It's either imali noma into yokugqoka. Wena uthi ungosizayo kanti lo muntu uyi-connection yokuthi nawe valeka njengayo. Instrument kakababa kaSathane ukuthi umalume ngeke azakuvume uhlupheke noma ngahlupheka ngeke azasho ngomlomo wakhe ukuthi ngaze ngahlupheka ngoba into oyishoyo ukuthi uyayikholwa kodwa ukuze bakufake kwi-system yabo ngoba i-breakthrough iyi-system. Uhlupheka kuyisystem. Akunemigomo efanele uyilandele ukuze ufeze isystem yokuhlupheka.
Akekho umuntu ohlupheke engayilandeli imigomo yokuhlupha ukuphila kanjani, ugqoka kanjani, ukhuluma kanjani. Kanti wavakashela umhlobo wakhe wantshontsha ishethi kababa, wantshontsha ishethi kamama, kusabmithe sawumela wathi vala yonke into yamabhizinisi abo badivorce kuphele ibandla. Lasekathi la kwasuka lapha ngipray umusa kaNkulunkulu wayikhomba ukuthi ingaphi into kayibiza kwelika moya. Kasho usethi umhlobo wami ashaka mina ngithakathi umuntu obengivakashela kwami sithi mfethu fully kusekhaya kanti ugade sibe busy somewhere athuyi washington line iskipha sikababa iskipha sikamama ifathi kwami bahamba nazo. Ekseni ngiyathandaza ekseni wathi uNkulunkulu awumbize ngambiza kwelikamama wathi uNkulunkulu mphakamisa kwazi amabhizinisi angazi kwenzakalani ngiyathandaza ngafuna wathi mfethu wenzani namhlanje ukuthi bashaka manje ngiye ukuthi kushaka unendile kuyisayine Cape Town waphinde wathi uNkulunkulu ngicela ibhasi ngeke uyimbule engakayi engajilanga kanti izofela lento wabuya ufona ifuna ngibikho thandi lethu e-airport ekephelangazilidile bafethu asihlupheki basihlupheka sadayisela isystem ngoba sengivele ngilahlekile sadayisela isystem. David sekelo uDavid mayeqeda nje ukuba mayifika kule ndawo uyiqamba igama uthi igama lale ndawo uzothiwa iBelpalisim ngoba uNkulunkulu hayi ukuthi ubecela ukwenza indlela ezibeka kahle yabona sibukani esikhathi la uNkulunkulu ekhulumizwe ndedani udlula abantu bami kodwa kunesikhathi la engakhulumi unayinto yokuthi mayekhulumile wangalalelwa kodwa kwakuyivuma into azoyenza ungawuzima ukukhuluma kodwa ngeke uzime ukwenza kwakhe. Amen. Uthi la bamntwanane uNkulunkulu ungifohlele kathi ubhayeka engipha le topic efile sesikhulume ngayo namhlanje nasazi inkosi mayiveze thu ngiyayilandela yini breakthrough uThomo yayichaza ethi lento yokuphumelela ifana namanzi avalelwe kanti ayangena ngemuva wathi mamjazi ukuthi lawo manzi ngaleskhathi engena evaleni uthi wona ayakhula kodwa udumo olufana kakhulu wona bhayeka aya ngokuya angithi kodwa udonga alandiswa uthi la ezizwa khona ukuthi no bafethu sesiright uthi la amanzi ezizwa khona noma naye sesingamdudula manje uthi
libonakala ngobonda. Hayi ukuthi liyasuka bathandekayo, alisuki. Kodwa luyaphushwa. Liphushwa iforce yamanzi. Uthi lo mbhalo uNkulunkulu uba njalo ke. Kuba nesikhathi la ecelwa khona abese yenza. Kodwa kunezikhathi la ethi ke manje angisancengi, angisathandazwa. Ongadedi uzoyibona ufana nobani afohle njengamanzi amaningi. Asebesetshenzwe inkosi. Lokho kufohla kukaNkulunkulu ukufohla babundwana okushiya imessage kubantu ukuthi lo monakalo ongaka wenziwe ubani sithi sivale siqedile. Ukusangabi khona uyosibona ukuthi ngake ngavimba uNkulunkulu. Phela yena akavimbeki, phela yena akalali, phela yena akahlehli, akayena umuntu azokwenza, uzokwenza, akukhulumile, uzokwenza, akushilo, kuzoba njalo. Bese benamathela ku-finance. Mangase inkosi ungiphi imali. Bekhohle ukuthi kukhona abantu abanemali kodwa benzi lutho. Kukhona abantu abanemali mawubheka indawo ahlala kuyo ngasihleka. Kanti i-breakthrough yakhe bengene imali. Imali unayo kodwa impilo ime ndawonye. Impilo iyama ndawonye, imali khona. Kanti bafethe yini i-breakthrough? I-breakthrough kulapho uNkulunkulu ekufohlela kunanoma yini emelene nawe. Ezinye izinto azilungiswa ngemali, kodwa i-breakthrough efika noNkulunkulu ithi ngakhumisa ubona imali baneweight ekhaya. Ithi ngakhumisa awubathandekayo abagulayo baphile, kusinde imali kuye kugijima kodokotela. Ithi ngakhumisa kube no-unit, kube nothando, kube nokuthula ekhaya. Mesefuna uhlupheke ngempela uyakugulisa ukuze imali uyibhede kodokotela. Bani waziyo ukuthi eSouth Africa imali ibudget enkulu yemaphilisini. eSouth Africa ibudget enkulu yokuthenga amaphilisi emthombo. Ukuze usathana ashaya isystem yakafanele eSouth Africa usigulisa kakhulu. Ukuze kufocus ezifweni yonke imali thiwa sinesabagulayo. Ukuze impilo ime ndawonye. Wonke umuntu ulinde ukuthi mhla ngigula uzoba right. Kodwa namhlanje ufuna ukunikeza leli thuba ukuthi uNkulunkulu wethu akabizwa njengobelparism ngoba wasizwa ngabantu. Ubani ukukhumbula uPawulos benosila babethandaza bedumisa besesontweni babesejele. Sho ukuthi they need a breakthrough. Basho ukuthi iworship
khona thandazo kodwa phumeki la umuntu uNkulunkulu akazoba ubelipharism afike wavula iminyango yejele yonke mayephaphama ugadayo uvulekile khiye usephaketheni wathi uPawulu ungazilimazi sikhona sonke ngamanye amazwi asiphumelelanga ngephutha breakthrough mase ufike kuyona ungatatazeli hayi hlisa umoya ayifikanga nawe ifike noNkulunkulu ungazibulali sikhona sonke bese hosha ngibeka ikhanda lami engozini thina esivulile ngithi sibophile izandla neenyawo okhiye bakwena pho bese ngavula kanjani lo wethu he can make a way where there is no way uyakwazi ukwenza indlela nala ingekho khona nawahlunga sibu uyayenza indlela uyawahlelemba namakhephukhephu uma wavula ulwandle akahlulwa yini athi uJobe wena uNkulunkulu uphephethe izintuli zomthaba somhlabathi sibe yintaba mawuthanda usezebe ngamathafa ngizomsulela ngoNkulunkulu onjalo ngizonisulela ngoNkulunkulu njalo othi ungambiza angabheki ukuthi isimo siyathembisa yini avela afike esimweni esingathembisi akwenzela umlando ongeke wakhohlwa umuntu uthi inkosi ngiphunyuke kanjani hayi inkosi ngiphunyuke kanjani mayifikile ezofohla akaqeli kubantu uyazenzela ithenya indaba sibukane Petro sejele ibandla lamkhulekela lesinene masidinga ibreakthrough kodwa sengathi singangasuka endaweni yokuthandaza size sithandazelane thandaza size sithandazelane wahamba la kuvule khona izulu ngaxoxa ebusuku uPeter wahamba la kuvule khona izulu ngoba alikazi izulu livule qede kungahambeki alikaze livule kodwa kungahambeki mali ke lavula kufanele kuhambeke lahamba naye izulu Petro lafike lanqonqoza kwaphuma umzalwane obethandaza kodwa engakaze atshelwe ngebreakthrough ukuthi yini awuvula umzalwane ungayazi ibreakthrough sebevula isicaba Petro kanti ingelosi yakhe sithandazeni Petro phume nje phika seyikhona
banjani ukuze mase ifikile singayiphiki seyikhona. uNkulunkulu uyathandaza nje. Banda lampolo uphezulu engakhishwanga abantu kodwa uNkulunkulu evulile futhi kwavuleka ngempela. Uthe sekuvulekile kade kwahambeka waphindela la kufanele abe khona. Cela uqala phansi. uNkulunkulu mayisevulile ukubeka la ekufanele ube khona ngempela. Noma sekuthiwa isimo sivuma ukuthi iba khona kodwa izulu lizokubeka la kufanele ube khona ngempela. Noma sekuthiwa kunezimo ezinqabayo asiyeke ukunqaba manje izulu likuthatha liyokubeka la kufanele ube khona. Namkele nanti isystem yasezulwini ukuthi impilo yethu ayisoze yafana nakuqala. Yazi ukuthi ubhayeka ukhuluma into la enkulu kakhulu. Kunanizwe lami khona interview. Prophet, uNkulunkulu mofuna ukufohlela. Ngikhathe nalento ehlulayo wena. Abalungisasonele right yini? Uma kunento engenzeki idlulisele kuyena. Yena ngeke azayiqele njengawe, ngeke azayithandaza. uNkulunkulu akathandazi bathandekayo. uNkulunkulu akafasti. Ngeke uzumbone eguqile ethandaza. Kodwa ipresence yakhe ibizimpumelelo. So ixoxa ngelinye ilanga leyo. Once waba khona akube khona iminyaka evulekayo. Akakwazi ukuba khona amadimoni aqhubeka abuse. Ubukhona bakhe impumelelo yakho. Ubukhona bakhe impilo yakho. Akakwazi ukuba khona. Sesifana. Iglory kaNkulunkulu. Bayeka nochaza. Ukuthi bayizigaba ngegaba. Yona khona ukukhanya. Kodwa iweight kaNkulunkulu. Iglory iweight isisindo sakhe. Neingelosi nombalana asithwali iglory elinganayo. Kodwa lezi nombalana ethiwa ingelosi ethiwa zithwala the real weight kaNkulunkulu. Zithi mazimuva ne-throne bese ngathi sefikile kanti kusafike iweight yakhe. Ngoba iweight yakhe iyadingeka kunezimo esidinga iweight kaSimakade, kunamadimoni adinga iweight kaSimakade, kunezibongo ezidinga isisindo sakhe.
kuyezwakala ukuthi noma kuthiwani simakade nasiphi na isimo say this in closing. Ngisho isimo wazalwa sikhona. Kumele sishintshe. Maybe testify one more. Let me close. Uma kwashintsha esami lesakho singashintshi. Ngayangitshela esami sinjani. Esami sithi ngizalwa abantu abangashadile. Ubaba waseFlagstaff kaKhayisa. Uma wakamashaba eMazamhlo, uSosami yamazi. Lo ngizale ke umzala le Flagstaff. Wathi akanayo ingane enzule yena. Wangiphika waze wafa 2011. Uyena siwu6. Omama bo6. Mayefa akanamusa akanankosikazi akanamuntu. Baba wagcwala kuze baba bakho mzana. Baba kukho la wasebenza khona wangayinikwa imoto yecompany. Baba kawazi ukutekisa ekusebenzini wakhe waze wafa. Bayithola umsebenzi wayithola imoto yecompany. Tekisa ayisebenzisanga. Phatha abantu phambili imoto yecompany. Kodwa banamusa banankosikazi akanayo yakhe. Ithe mangiwuze umlando ngifunde primary. Bathi kodwa ngicela impumelelo. Breakthrough. Ngizalwe indoda engashadanga. Yangabi namusi. Yaze yafa. uNkulunkulu akenzanga yini? Ngoba ingane yokuqala ngiyithole kusemshadweni. Ngila nje ngisuka kowami umuzi. Sengisho impahla le next chapter engidriver. Ibiza ngikutshele yami ebreakthrough impahla le angiyazi ukuthi imali lesitolo ngoba yalethwa ngenesapha last year adili waswa nayi isuke eMpumalanga esekhona wathiwa nayi mama ngicheck isitolo sakhe 11.5 awuthi ukholwa kancane afo Yes. Service house ashaka mahhala ngakakhipha. Service sathatha awumahhala angakakhokhi lutho. Ngoba ibreakthrough uma seyifika fanele kukhulume ngawe. Lezi zinto engizibalayo ngizama ukuhlohla wena ukuthi uNkulunkulu uyenza. Njengoba siwu6 insizwe ezemva kwami isebenza ka-Eskom. Ihlala eMtsholo. Ibuya nemoto eneladi iphathe eMtsholo. Imoto eneladi ka-Eskom iphathe eduze. Endaweni ezemva kwami isebenza kwa-Eskom. Iphathe imoto eneladi eduze neMtsholo. Breakthrough ayiyona imali. Kodwa ukhuza ukuthi leyibambekile. Mina ngilanda umuntu osebenza ka-Eskom. Akanayo imoto, akanamuzi, akanankosikazi. Mina ngina-payslip, ngithoka ungibona ngiphelele. Kodwa izinto enginazo, lo zemva kwami, hayi kunzima kuyena. Akakazi uNkulunkulu afike. Bese kunganyakaza kwakho. Amandla esonele rathi mfowethu kodwa ma efikile ufanele noma evimbile agudluke ayikahle agudluke ngesakahle ngoba nakuvimba ngemitha kadede no kele yakhe nakadede lo yesa ngomene kadede
ushile ishobhu nyanga akamtsheli mina uyakumakhela onongane umfundisi ofike la yazi into zami zithule zonke azisebenzi akufanele ufike ku-destiny uNkulunkulu anganyakazisi lutho awube namakhuba laphuphayo awube nemithi yamehlo ephuphayo awube nedliso elingasebenzi udlile awube nomomsoza abadukayo bayindaweni eronke akakwazi ukuba khona kodwa kuyenzeka lutho sebebeka ngiyazi amadimoni ngicela ukubuyisa nkosikazi ngokusekuseni wathatha i-VN wayibeka endlebeni ayisiyo uthe sike ekhaya wafona udokotela uthi bashabe ngathi ufona benithi ithwaye selingafika uthi udokotela kambe ufike wathini umyeni wakho uthi umuntu kangenze uzombheka lokuhleli futhi alonto ngiyamkhipha ayisiyo kanti ngekho manje after iphasika asekwakhe hamba ngenyawo bafethu akufanele afike beta ngafoshi indawo akufanele no akufanele afike ngafoshi indawo akufanele futhi isibukwane simlimite sithi ngezifaka yilapha no kufanele sibale sithi lethwa la ikhaya iklasi bekhona inkosi ngeke ibe iqale ngami ayikale ngami abembili vula endlela ngingabili isikole khona ngiyakusola ebade kuphuma lokuthi ngifuna nothisha omkhulu khona isikole ngiyakusola mara ngiyakumatric before bye kathi kwesinye isikole ayikho into ebuhlungu njengoba ingane egracwe ngokuba i-case breaker kodwa kwesina sinemfundo ngakhuluma umfana lakhala izinesi ngathi isiqalekiso sokuhlupheka kini siyokhishwa ngawe kodwa indlela ngeke usebenza esikoleni ngiyadabuka abazali bakhe bawuze bafe bengayazi impilo engcono bedlala wena engathi ngaluleka nana ukuthi ungabi nensindiso enkitazayo kodwa engakuqashile umuntu ogcekene ekhaya ungabi nensindiso njengathi yini umbukiso sengathi sibisho uNkulunkulu uyazi ihlulekile thina sobabili asihlulekile amen nangakadlali ngayo because uyazi naye wabuthi ngizibhekisile uNkulunkulu uyazi ihlulekile kodwa thina sihlulekile kodwa wabuye next week bheka umfundisi basabathe mntana ngokufuna usabatha wena wahamba usabatha esasabathi ngeke shayela phansi yahlekisa kanti ngikho kusemoya yabe ngingazikhuluma hlekisayo mina engane nje ngishumayela
Umzi wakho awusewona wakho. Wathunjwa. Awunamzi wena. Uhlala emzini ongewona wakho. Obuswa izinto ongazazi. Sakhalisa phansi. Amthelo bani. Nasebusuku amlali. Ngishinga zaba bazomsebenza isiphofu asingenzanga lutho. Bathi uNkulunkulu nayikhaya bakhoza umnyazi kodwa alibasizi. Ngicela ubasize ke uNkulunkulu wabo. Babuye sibili. Abaforum bathi ingane yami beyiqoshiwe eThekwini uforum bathi inkani yami ngiyaxolisa angazi ngiqoshela nami ngizona abantu uzosebenza. Baphethe asiyeke ukuqhithazana ngamavesi kaNkulunkulu ongafohli indawo. Asithi sikhulula amavesi akhe kodwa abefohla kwamavesi. Izalwane ngiyaxolisa ngesikhathi. Bakhona babili abathathu namhlanje ebusuku engifisa ukubathinta ngesandla. Ngithi lo musa wasezulwini awuphindaphinde wena ngegama likaJesu. Moto wengcwele bekhuluma nawe. Moyengcwele bekhuluma nawe. Balethe ngaphambili. Nali altar lakho. Sizothandazana ngegama likaJesu. Moyengcwele labo bokhuluma kubo. Balethe ngaphambili. Bese sithandaza ngegama likaJesu. Shana khuzento nahasuya. Shalabaya sana. Ketoma do shanasaya. Eya sado shianasa. Kosi yami, Kosi yami, Kosi yami, Baba. Au. Au. Kodwa lokhu uNkulunkulu azokwenzela khona bekungeke kwenzeke ngaphandle kwakhe. Sure. Yamkela isibusiso. Yamkela isibusiso. Yamkela isibusiso. Okuhle nomusa kokulandela. Noma ungasathandazanga. Kodwa kufike kuzimu. Gama likaJesu. Yesu. Kamaya sana. Kele. Aish. Zintambo zimbophile. Maqhina bambekile. Migodi ambelwa yona valekani. Kindamando shalababado sele asnya. Haya. Heya. Nkulunkulu mawumkhulula uyakwazi ukuthi ukhululwe ngamandla akho. Igama likaJesu. Iba uNkulunkulu kuye bayithemba lakhe bangamandla akhe bayisiphephelo sakhe. Bayinqaba yakhe. Elaba shaba sathande kadosh.
ena shamando silaba hasali yakho sheketha saya eliando ushanda mako yeto shiadosa ilinanduya sabayiko yetoli asunamando. I bless you. Uyazi ukuthi ngifuna ukubusisa mntanami into engeke isanqamuka nomthombo ngeke uvaleke khapha sutha likhathosiyadasha ilinandu mushina mama yali osekretali asuni hamande. Bless you. Musa wenkosi mawehlele phezulu kwakho. I'm praying for your future. Ngikhulekela ikusasa lakho. Usaka nkulunkulu mawube kuwe. Usaka nkulunkulu mawube kuwe. Ungabi nokwesaba kumcela uNkulunkulu noma yini. Uma uthandaza lokho kudingayo enkosini kusho kunjengoba kunjalo inkosi izokwenzela khona. Luka 1 verse 37 ngokuba kukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu.